Zishumi kumasengana kusihlwa lesithathu la kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu mbukeli mangubingelele ngombukeli naku mbukeli umhlahlo simo sezulu ngokuma kwazo ngempela izifundazwe kanjalo kulo lonke elihlakhulu lesakhelo zokusuqaphela ke mbukeli ukuthi imbozile izulu kulo lonke elihlakhulu lesakhelo ngaphandle endawo esikhola phana ko Uppington lizobe iphumela inhlavela ngamazi okushisa kuzobe ku20 sofela phana kuye ngempela u26 empumalanga yethu hamba njalo ungena endaweni ezimaphakathi sobe lidliva mbukeli izulu namhlanje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa asibheke ukuthi limi kanjani ngokuma kwazo ifundazwe izulu mbukeli Eastern Cape imbozile izulu amazi ngokushisa amakhona emthatha akuye lapha no17 sofika ku26 la ithela uhamba kwalo usuku Craigdog udouble fana ku17 no27 nakhona la ithela ngempela izulu uhamba kwalo usuku kusasa udouble fana futhi makhona lapha na eFree State nakhona limbozile mbukeli izothela izulu ngokuhamba kwalo usuku kusasa amazokushisa makhona lapha ko Sasolburg akuye lapha no17 no28 abuye lapha no17 no28 futhi makhona lapha ko Welcome obheke nje kusasa mbukeli makhona lapha Western Cape iphumile ngenhlamvelanga mbukeli endaweni esikhona lapha ko Cape Town amazokushisa ku17 sofika ku30 bese lemboza ke makhona lapha ko Cape Galas ngaye lapha no19 no23 koJoja kuye lapha no17 no24 imbozile ke khona ke izulu ngiyabhethi limi kanjani izulu kusasa Northern Cape iphumile ke inhlamvelanga mbukeli makhona lapha ko Kavina ngamazokushisa ku17 sofika ku30 samanje sofika ku Uppington liyashisa ngaye lapha no20 no36 imbozile makhona ku Alexander Bay ngaye lapha no17 no23 ngiyabhethi limi kanjani izulu kusasa makhona ngempela North West izobe limbozile mbukeli izulu uhamba kwalo usuku liyayithela izulu esifundazweni amazokushisa mako Vryburg akuye lapha no18 no33 Mahikeng akuye u17 naye lapha u31 ngiyabhethi limi kanjani izulu kusasa mbukeli mawukhona ngempela la eGauteng mbukeli siza emoyeni sivuke ngazo imvula imehambisana nezikhukhula endaweni eziningi zesifundazwe nakusasa zilindelekile lezo zivula obheke nje ePitoli amazokushisa kuye lapha no18 no26 Johannesburg akuye lapha u16 no23 samanje sofika lapha neSoweto namaphethelo obheke nje kusasa makhona iLimpopo nakhona limbozile mbukeli izulu yayithela futhi esifundazweni uhamba kwalo usuku ngosini amazokushisa ashisa ngo22 sofika ku35 Tohondo nakhona liyashisa ngala lapha no23 no34 ngiyabhethi limanjani kusasa mbukeli makhona empumalanga lindele izobe limbozile izulu amazi ngokushisa athe ukwehlake lize kunjalo liyashisa ke makhona mawula endaweni ezaphana kusikhukhuza ngalapha u22 sofika ku36 liyayithela mbukeli izulu esifundazweni sakhona lapha kwaZulu Natal kusasa amazokushisa makhona eNewcastle Ladysmith aphatha wakhe lapha u15 no29 ngalapha u16 no29 Escott akuye lapha u15 no29 obheke Pietermaritzburg akuye u17 no27 mina ngithi kini nonke emakhaya kwesela umusa.